Asibingelele uphile uphushe uphumelele. Igama kuPastor Joy Channel Africa. Okubalulekile kufanele lokhu inamba isize kuphela uma ungumlandeli we-channel kusukela ekuseni yaku-5 ntambama kuphela. From Monday to Friday uyangifonela uWhatsApp, awungithumela ama-SMS. Awungifoneli before 9, awungifoneli after 5 ntambama. Sunday sesontweni ngangifonele. Unomukelo obuze lapho pha umuntu egqumela emanzini. But iyafana nokugqumela emgodini noma endaweni yomgodi noma ukugqumela emanzini, egqumela isizibeni. So nake singakusho number 1 ngokujwayelekile uma uphupha umuntu egqumela emanzini kuwuphawu olubi uma engaphumanga. Lokho kusho ukuthi kungenzeka zizomehlula izinkinga ezimkhumethe lowo muntu. Amahubo 69 verse 1. Ngishone odakeni verse 2 empeleni. Ngishone odakeni lobhishi olujulileyo kungekho kuma, ngingena emanzini alodwa, imisinga iyangicwilisa. 2. Kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu egqumela emanzini kuwuphawu olubi uma engaphumanga. Lokho kusho ukuthi kungenzeka lo muntu angeke asinde, angeke alulame uma ngokuthi uyagula. Amahubo 69 verse 14. Ngikhipha odakeni mangingashoni, mangisindise kubo abangazondala semanzini alodwa. 3. Kuyenzeka uma uphupha umuntu egqumela emanzini kuba uphawu olubi uma engaphumanga. Olusho ukuthi kungenzeka lo muntu kumele umkhulekise phinde athole nosizo ngoba unyonyobelwa ukufa. U-Exodus 15 verse 10. Waphephetha ngomoya wakho ulwandle lwabasibekela baminzisa okumthofu emanzini anamandla. Siyabonga besibheka la uphupha umuntu egqumela kuphi emanzini noma egqumela emgodini kodwa egcine engaphumanga, noma engena emanzini noma engena emgodini egcine engaphumanga lapho efile. Siyabonga. Be blessed.